Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazivela e-Homecoming ngomhla ka-27 July. uMetroni-ke ubona indodana yakhe iqhiphothekile lapha phezu kwasofa. Uba nokungabaza-ke manje ukuthi-ke aye emsebenzini ayishiye ngemuva ngoba uyayazi ukuthi ihlezi phezu kweyingqondo. Uyakuyena-ke uShobani uyambuza ukuthi, awuyile ngane emsebenzini wena? Wahlala wanethize kanje? Wathi hhayi ma, khululeka ngiyaya. Uthi nje kumele nihambe phambili mina ngizonifica ngendlela. Hayi, ahlale phansi uMetron. Athi ungitshele weShobani, iphi imali? Wathi ukhuluma ngani manje mawami? Athi cha, ngibuza ukuthi iphi imali yeklinikhi phela, ngoba ngiyakubona mfana wami ukuthi uyanhlanhlatha, uyabamba uyadedela. Umsebenzi kumele ngabe uyawenza uwenzi. Cela ungitshele uma ukuthi uyakuhlula lo msebenzi, unikeze uZethu wakaHlongwane. Wathi uthini ma? Uthatha umsebenzi wami, iprojekthi yami, uyinikeza umuntu wesifazane, impilo yami emabheketwane kanje ngenxa yakhe? Ngicela ungaphinde ukhiphe lelo gama laloyo muntu wesifazane ngomlomo wakho la ekhaya. Wathi wakhe, ngiyakuzwa mntanami, kodwa uthi angithini uma ukuthi uyiphathe ngale ndlela nawe? Wathi uyazi wema, awuvazi ungibingelele, ngisho ungibingelela njengoba usuqhamuka usuzongihlohla ngemibuzo nje. Wathi nje hamba nje uye emsebenzini, nami ngizolandela. Shobani guys, yey, akupheli-ke lapho. uMetron ufikile-ke lapha eklinikhi, wahlangabezana neyimbila yithutha-ke ziholo mhlophe ngaphambili. uZethu ebekade ekhafula umlilo wentukuthelo. Hembuza ukuthi, awungitshele uMetron, ngampela ikuphi inhloso kaShobani ngale klinikhi? Ngisho ngoba ley'kuta lezi ayithengile zi-unstable. Ngisho nami ngihambile ngayoyithesta ngathi ukuhlala kuzona impela ziyanyakaza. Wamane wathi uMetroni wabuka izinqayeka zethu, wathi kufanele mani, kufanele iy'kuta zinyakaze. Uyabona izinqa zomuntu odla uphuthu nobhontshisi njalo ey'nkulu ey'khuluphele njengezakho, ngeke zinganyakazisi-ke isikuta. Imagine, he Metron. Wathi uZethu, yabona sengizomane ngilithathe lolu daba ngidlulisele ku-chairman, ngoba ngiyabona ukuthi ngikhulumile noShobani akangizwa, ngiyakhuluma nawe namanje awungizwa. Shuthi angimane ngilidlulisele kwabantu abasiphethe abakhulu. Wathi ukulinge weZethu, ngize ngithini wena? Ngicela uyeke phansi uShobani. Kungani uloku unalindelana noShobani? Yazi wena ufuna ukubona uShobani ejabulile. Ukhumbule ukuthi umntanami une-stress esingaka ngenxa yakho nje. Wathi uZethu, manje sizomlinda kuze kube nini-ke uShobani aphole mande ediliva phela. Ama-services akumele awadilive la eklinikhi. Athi uMetron, lalela weZethu, uke umtshele uchairperson, umtshele nje ukuthi uShobani uzizwa kanjani or wenza njani la eklinikhi. Uzongithola kahle la, uzongifunda ungiqonde ukuthi ngubani. Wathi uZethu, lalela-ke ma, nginikeza nje iphutha elilodwa. Uma kwaba nephutha elilodwa elivelayo ngenxa yalo msangano kaShobani, uzongifunda ungiqonde stru. Nangampela wahamba guys uZethu. uMetron wabonakala nje naye ukuthi u-desperate ugel, uphethe ngisho ifeni le ephathwa ngesandla, okusho kona ukuthi kwale aircon le eyodwa ayithengile uShobani ayisebenzi, ayiwenzi umsebenzi wokupholisa lapha eklinikhi. Ngoba phela ukuba uyawenza ngabe uMetron akayiphethe le feni ebanjwa ngesandla guys, uhamba nayo yonke indlela. Yey, akupheli-ke lapho. uShobani umane nje wadecide ukuza eklinikhi eswenkile ubhuti egqoke ishethi elitatazelayo elisha sha. uZethu-ke uthola i-phone call evela laphaya kwilunga lomphakathi elishoyo ukuthi licela ukuzophuthunyiswa i-ambulance ngoba kunosisi otetayo and isimo sibucayi, kudingakala i-ambulance manje. Okay, uphindile-ke wamtshela uZethu wathi ikhona i-ambulance, kwathiwa-ke i-ambulance-ke ayi le nkulu impela ayikho esimeni esikahle. Wabuza-ke uZethu ukuthi ngeke isikuta singaba right yini ngoba lo muntu uzithwele phela, ukhulelwe, angasigibela kanjani isithuthuthu ebesikwa nokusikwa, uzomanala imali. Hhayi-ke guys, uZethu walithatha udaba waliphosa kuyena uShobani lo othenge lezi ikuta. Wamane wathi okay, uma ukuthi awufuna ukusebenzisa le y'thuthuthu, yini enye iplani onayo? Ufuna ukugijima umqukula ngezandla, umphathe ngezandla umlethe la eklinikhi? Wathelelela la, mina nguwena ngabe ngithatha lesi sithuthuthu ngiyamlanda lo ogulayo, lo odinga ukuteta manje. Ngoba okungenjalo mekukhona into eyenzakalayo, le ngane hlampe igcine ingaphili, icala kuyobe yilakho Zethu. So uyadicide-ke gele ukuthi uhambisa isithuthuthu noma uyashiya izinto zikanje.
Ayi uZethu wabona ukuthi akana-choice, ngcono athumele zona ley'thuthuthu ukuthi-ke zimlande ugirl akwazi ukuza la eklinikhi ukuze azoteta phela. Yo guys, ukunitshela ukuthi kumane kwaba nenhlekelele-ke engozini-ke yaso lesi sithuthuthu lesi, ngoba phela ugirl njengoba ekhulelwe kusho ukuthi ubesinda, kanti isithuthuthu asinawo amandla ukuthi-ke simqukule yena nomntwana. Udrayiva wesithuthuthu lawulile-ke bandla isithuthuthu kodwa wahluleka guys, kwanhlangazumuka nomoya. Isithuthuthu-ke sawuphoseka le emawolokoshweni nomuntu okhulelwe guys. Isimo sakhe besibucayi, ufike naye eklinikhi impela opha ugirl equlekile. uZethu kwaphoqa ukuthi kulethwe ama-oxygen. Hhayi uMetroni wathi akufonelwe eBergville, kumele lo muntu ayohlinzwa manje e-theatre same time cause isimo sakhe sibucayi. Yo, konke njalo lokhu kungenxa kabani? KaShobane. uShobane-ke lapho guys yena he's having the time of his life. Uthenga imoto eshasha, uyasho nanokuthi le moto le iyabiza, ayisiyona nje imoto iyisilwane esibhungayo. Unentombi entsha eney'nwele eziblonde and uyagabisa-ke ngayo le ntombi up and down lapha ethaveni. Kanti-ke usisi phela lo omngani noZethu uMaNgcobo ubebuka konke lokhu kwenzeka. uShwabi umane wajabula wabongela uShobane ukuthi kusenemoto entshasha, wathi abahambe bobabili bayoyithesta ngaphandle bayizwe ukuthi iduma kahle yini. Lapho uMaNgcobo belokhu ekhamisile nje ebambe ngenzansi ebona kahle ukuthi la akanamali phela uShobane udokotela nje. Hhayi noma thiwa uyahola bandla as i-head of doctors but akaholi imali engangokuthi angaze athenga unyanyavulu nje le moto, asonke kangaka, agqoke icathulo ey'biza kangaka. Kuyacaca bha nje ukuthi kudliwe imali zeklinikhi la. Yo guys, akupheli-ke lapho. uMaNkwanyana-ke emva kokuthi-ke kushaywe indlu yakhe-ke ngesitini esibhalwe i-warning ethi udlala ngomlilo, uthathile leso sitini wasibeka kahle. Uma wakhe wambuza ukuthi uke walala kodwa izolo ebusuku, wathi ma angimthanga quthu, cabanga le ndaba kakapteni. Ukapteni unesibindi esingakanani sokuthi ajijele isitini emzini wami, mina kwakusafe kabi le ekhaya. Manje sekuyika-mpunzi edle mina, umuntu nomuntu uyazidalela. Athi uma wakhe unesiqiniseko sokuthi ukapteni wenze lento? Athi vele ma uyena, ubani omunye? Uyazi loya ucabanga ukuthi ngiyamsaba? Angimsabi mina, ngifuna ukumbamba la ngezandla zami. Futhi okunye nje, cabanga ukuthi mina ngiyigundwane. Angilona igundane mina, lo uzongifunda ngiqonde. Athi uma wakhe hlampe uVusi nje, phela uVusi uyabona ukuthi unentukuthelo engakanani, uthi akabulala umuntu manje. Othi hey akusiyena uVusi ma, ngizwe egazini le ithi kapteni. Ukapteni lo ufuna ungithusa ukuze ngingamlandeli. Ngabona-ke uzongiqonda. Nangampela guys wahamba ngqo uMaNkwanyana waye police station. Uthe mefika khona, hhayi wabona ungaraje-ke beno-Constable Dlamini. Wathi sanibona, ngizocela ukapteni. Wathi ungaraji umfunela ukuthini? Wathi ngizovula icala la, ungiqola iy'mali zami ey'ningi kabi lo, qola abafelokazi. Emva kwalapho uzongisabisa mina nasi isitini, usijijele lapha endlini, uthi mangingadlali ngomlilo mina. Usethi-ke ungaraji ukapteni aqole wena. Wathi vele, wakhipha ipheshana bandla nkosi yami uMabuyi. Wathi buka, nayi inkampani angisayinisa ukuthi-ke ngidlale imali yami khona, ngi-investe kwi-pyramid scheme. Wathi uConstable Dlamini, hawu alibhaliwe nje igama likakapteni la. Wathi vele alibhaliwe, kodwa kubhaliwe ukuthi MGE, yona kampani-ke angi-investele kuyona leyo. Eyi ungaraji wakhombisa ungakholwa. uConstable Dlamini wamane wamaphakathi nendawo, wangafuna ukukhombisa ukuthi uyamgxeka uMaNkwanyana ngokuthi uqamba amanga, futhi wangafuna ukuthi-ke hhayi uyamkholwa like wabaphakathi nendawo. Sekusuka lapho-ke uConstable Dlamini benayo ungaraji bayale kwi-ofisi likakapteni beyosho phela ukuthi nayi insambatheka yendaba efika noMaNkwanyana ibathusa kangaka. Bethi-ke kuyena-ke ukapteni hhayi bayamkholwa ukuthi yena hhayi umsulwa asoze ayenze into ebuhlungu kanje umuntu wesifazane. Kusho ubani? ungaraji. Ungaraji-ke ushilo wathi nje akumelanga kuze kumoshwe ngisho iy'nsiza zalaphaya e-police station kulokhu kuphenywa ngoba siyazi sonke ukuthi ukapteni umsulwa. uConstable Dlamini kodwa yena wakhuluma okuhlukile. Wathi no, ukuze phela sibe neshoshosho ukuthi ngampela siyaligeza igama lakho kapteni, ngcono sizisebenzise iy'nsiza siphenye sibone ukuthi kukhona yini okuvelayo, ukuze nawe uMaNkwanyana ageze inhliziyo abone ukuthi ngampela ukapteni umsulwa. Ukapteni uthe hhayi uyami unembeza mina ugezekile, ningaqhubeka niyenze uphenyo. Usho njalo wazi kahle ukuthi uyidlile imali yomuntu wesimame. Hayi bo, ihlazo guys. uMaNkwanyana uthe ebuyela endlini-ke,
hhayi uVusibe noMalanga abafike qathatha emva kwakhe bezomtshela ukuthi abaqoqongi ngokwabo yena benonina kanye noMpendulo bephume bephele laphaya emzini wakokubheka. Usho kahle uMabuyi ukuthi hayibo, nixosha thina? Wathi yebo. Wathi hayibo nixoshelani? Phela mina nje ngishilo ngathi ungiqolile ukapteni, buka sengiphume ngisho ukovula icala, nayi incwadi esho lokho, ungalingi ngikhombise incwadi mina ebhedayo. Vele wena ukapteni isithandwa sakho nifuna ukidla nobabili leni mali. Ngithe siphumeleni nje emzini wasekhaya sizokwazi ukuyikhulisa thina sinoNomalanga sibadala mesimanga. Angithi Nomalanga? Wathi Nomalanga yebo impela nje sizokwazi thina ukuyikhulisa sibadala. Ha, wena usiqolile wena, udlale ngathi wena Mankanyana. Hayibo. Guys, hayi, it doesn't rain it pours for uMankanyana bakithi, singiyamdabukela-ke manje kakhulu futhi. So sizobona kumazwibela alandelayo-ke guys ukuthi-ke bakwazile ukuseva i-patient le ezoteta emane yaginqika nesithuthuthu lesi esithengwe uShobane. Siphinde sibone ukuthi-ke ngabe ngempela lezi ngane ziyayazi lento eziyenza ukuthi ixosha abantu abadala akuyibona abazinakekelayo ekhaya. Bathi bazodla ini, bathi bazokhula ngani, bathi bazovikela ubani mase bexosha abantu abadala okuyibona ababanikeza ukunakekeleka nothando ekhaya. Guys, aphela lapha ngamazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwibela homecoming ngomhla ka-27 July. uMetroni-ke ubona indodana yakhe iqhiphothekile lapha phezu kwasofa. Uba nokungabaza-ke manje ukuthi-ke aye emsebenzini ayishiye ngemuva ngoba uyayazi ukuthi ihlezi phezu kweyingqondo. Uyakuyena-ke uShobane uyambuza ukuthi awuyile ngane emsebenzini wena?